uJesu Kristu uyinkosi. Hayi bazalwane, noma kunje kodwa kumnandi ukuhamba komuntu onoNkulunkulu emhlabeni. Kade sibabona abantu behamba ngendlela ebuhlungu. Okokuqala ngibingelele umpostoli ubaba uNsibande, udokotela egameni likaJesu. Sibonga kakhulu izwi esilizwile ngalomama osesishiyile emhlabeni, akasekho la, usenkosini. Thina sonke sizomlandela. Esikuzwile engathi uNkulunkulu akasisize ukuthi siphelele enkosini, sishiye izono njengoba sizwile ukuthi masishiye okubi ukuze semukeleke le la siyakhona, ngoba masinyane sizobizwa. Njengoba bonke abantu bebizwa, sonke sizobizwa masishane, sho njalo umhlabeleli. Engathi kungaba ilona loyo okhona la kulomngcwabo wakwaMaphumulo athi impela ngiphumelele nami ngimfumene uJesu oyinkosi nomsindisi. Kube yilona lo athi uNkulunkulu wami ngibonga ukuthi ngibe khona kulomngcwabo wakwaMaphumulo. Bonke abaphuma kude engathi uNkulunkulu angabasiza ukuba basindiswe. Sonke sisindiswe egameni likaJesu ophilayo. Engathi uJesu wethu angaba nathi. Lo mama ngisanda kumazi nje, mhlawumbe akusikhathi eside kakhulu ngimazile, ngimbona esenkonzweni lapha eBhamshela. Sifikile sivakashele ibandla lase eBhamshela. Lo mama wanginika ithuba thile, ngalisebenzisa kwabe lo mthandazo, ngambonga uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu siyasishiya emhlabeni lo mama. Angathi uNkulunkulu thina sasele angasibusisa. Ngisanda kuthola nje inombolo yakhe, ngithi ngifuna ukumshayela ucingo ngibuza ukuthi kunjani okumphethe. Wanginika inombolo yakhe, ngingakamshayeli ucingo ngithe ngizokwase kuthiwa usebuye esibhedlela futhi ekuzeni ngokugula kwakhe. Ayi, ngahluleka ukuthi ngizothini uma ngabe ngimshayela ucingo umuntu esembhedeni engaphilile. Khona lapho umpostoli wathi akhulekwe ngoba umama Phumulo useyinhlungu esikhulu ezinkulu esibhedlela. Saguqa sakhuleka lapho esizwe esitshena ngo-WhatsApp. Kanti uNkulunkulu siyamthatha. Bazalwane, sisendleleni. Akekho ohleli la, kodwa sonke sisendleleni ekhaya ezulwini. Engathi kungaba yilona lo yathi Nkosi ngifisa ukuthi ngilungise indaba yami ngisaphila kulomhlaba. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi.